Bayiziboshwa kwesinye isikhungo sokuhlunyeleliswa kwezimilo kuleli, kodwa bakholelwa ekutheni ukuze kube noshintsho kumele bashintshe bona kuqala. Kungakho nje uSipho Maphumulo wagwetshwa ngecala lokudlwengula kanye noSabelo Gumede yena wagwetshwa ngecala lokweba, bephothule umatikuletsheni wabo ejele kanti yibona abashaya abanye emakhanda ngaphakathi. These programs renew us so we can build our life, and you learn that you have a future outside. I'll be released in 2016 June. That's why I'll say the parole board. And after my matric, I want to do sports management. And what I like to get support from everyone. Kubafundi abangu-185 ababhale izivivinyo zebanga leshumi emajele, bangu-116 abaphasile nokungu-68.8%. Kodwa kulezi ziboshwa ezingazithola zikhululekile kungekudala nje amathuba emisebenzi amfiliba kakhulu. One of the campaigns that we want to intensify is to encourage, firstly, all employers to consider granting rehabilitated offenders work opportunities. Iziboshwa zivumelekile ukuqhubeka nezifundo zazo ezikhungweni zemfundo ephakeme, zifunda ngeposi zibe zizikhokhela zona.